Siyabingelela ngini nonke enibukele video alapha ekhaya. Sizolandela indaba namhlanje ukuphumelela empilweni. Sonke siyafuna ukuphumelela. Siyafuna phambili nempilo. Siyafuna ukuba nezimoto, imizi, ukugana, ukuyogana, ukuthi ingane ziphase esikolweni, konke nje engingakusho ezilonke uyimpumelelo kuwe. Uyakufuna mbukelo ekhaya and uyakufisa. Ukuthola kanjani ke lokho? Uthola ukuthi ukucela edlozini lakho, ukucela uNkulunkulu. Ngaba ibhizinisi, ngaba umsebenzi. And then bese bakhona into ozenza eceleni, mhlawumbe uyakumuntu wesintu, ufuna ezokufutha, into ezokugeza, uyaunderstand ukuthi manje wenza ini, ufuna ini, impumelelo. Awuvisane ukhuleke nje kuphela uthandaze uzovela impumelelo. Akusiyo konke okwenziwa ngumkhuleko. Yithi ukukhuleka ibe ufuna ukuthi lento engikhulekelayo izokwenzeka yini na. Uma ngeke izenze izodalwa yini? Ukuze yenzeke kumele ngenze ini nani. Abanye bese benza ukuvila, bese bavila bathi uma ngikhulekelwa nje kuphela sekuphela kanjalo. Uyathanda ukuthanda kumele uzigudlunge, uyicheck impilo yakho, uzihlole mbukelo khona ekhaya. Ngeke ukuthi uzothina ukhulekela kuba nomuzi, but awuforced ukufuna istand. Awuforced udadisha kanti ufuna isikoleni ufuna ukuphasa. So ke awuforced ukuzama ukufuna izinto like lento ofuna uyivula mhlawumbe njenge business. Funa phela ukhombisa ichazini ngifisa ukufuya inkukhu, ngifisa ukufuya imbuzi. Bakhe sibaya uthatha lezo imbuzi, uthandaze, uhamba ufuna ibaso, zanda imbuzi. So into eyenzeke nje vele yenzeke kalula automatic mbukelo khona ekhaya. And then awukwazi ukugxeka abantu ukuthi njengoba nibona rich so wenza ukuthi, njengoba kusowenza ukuthi bafunda iBhayibheli. iBhayibheli ufuna ukuthi ungalifundi lapho uzodefenda wena khona, lifunde ndawo zonke. So uJesu wenza iwayini ukuthi ibe yiningi. Sorry not iwayini. Amafish nezinkwa. Kokuncane, wakwandisa. Nawe mbukelo khona ekhaya. Iyandisa phela ukuthi imali kuwe ibe khona. Inhlanhla kuwe ibe khona. Impumelelo kuwe ibe khona. Ungathi lo utholile ngibona nje uNkulunkulu angiphe kona kuphela. Phusha nawe ngeke indlela but uphusha indlela ukuthi ngeke uzuphushe ngento ezogcina sasa ixaka ikufaka enkingeni. Inkosi ibusise udlame nempumelelo perspective. Asiphushe impumelelo kuzawulunga na umdinga. Online twandise kuhlola ku video call, udinga iwasho uzokunikeza, udinga umuthi uzothola, udinga ukufema impophomeni sizayo impophomeni izolinile, sizayizibeni, ngizokukhulekisa, ngizokwelapha nodinga kwelashwa. Ngekhaya nempumelelo perspective. Luthi into zakho, khamba isikhathi. Next year abanye bahlulwa into e1. Imali ngeke manje siyazi.Thi umuntu angeke nje nizo umuntu wesintu mina imali yami nje. Yela ukuze ugaine kose ukuthi ulahlekelwe. Inkosi ibusise.